Imini yesawatha ebendle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 60 inkosi kusiphama webandla. Bongani o Jehova.
ngafaki lutho ezinyaweni zabo
Amen. Isihloko sale nkonzo sithi singavumi ukuba zidwashu zokwesulela abezizwe. Singavumi ukuba sibe zidwashu zokwesulela abezizwe. Sisesemabangeni aphansi sasifunda isipele esithi kunyenyeza esikhotheni. Kulesi sipele kwakuxoxa izilwane ezaziqanjwa amagama njengabantu. Isilwane esasihlakaniphe ukwedlula ezinye izilwane kwakungunogwaja. Igama lakhe kwakungikhalulu. Uvalo kakhulu Khalulu. Ebona ukuthi ibhubesi lizombulala. Wabe secabanga izilwane ezingahlakaniphile ongalisulela kuzo leli icala lokubulala umntwana webhubesi. Wayesethola ukuthi izilwane ezingahlakaniphile ziyimfene. Wabe esiyotshela izimfene ukuthi ufuna ukuba zibe nomncintiswana ukuthi owinile athole isaka lezindlubu. Wazakhela impimpilizane owathi azishaye bese sihlabelela zithi yithi esibulele umntwana webhubesi. Nempela zakwenza lokho izimfene. Zaya emaqeleni zofundela ukushaya impimpilizane. Zihlabelela zithi ithini sibulele umntwana webhubesi. uKhalelu wabe sebhubesini yolitshela ukuthi hayi sengibatholile abantu ababulela umntwana wakho. Njengoba kade ngekho nje ngoba kade ngekho nje bengisawufuna laba bantu ukuthi obani kodwa sengitholile ukuthi zimfene. Manje usetholile ukuthi zimfene uzibone ziqholosha zishaya impimpilizane zithi izona ezibulele umntwana webhubesi. Ibhubesi lathi ukuthela kakhulu. Wase uKhalulu elitshela ukuthi zizobe ziningi izimfene lapha eceleni. Nayo nalibhubesi lozwela ziqholosha ngokuthi yizo ezibulele umntwana webhubesi. Nempela zaqhamuka izimfene zayishaya impimpilizane. Zona zazazi ukuthi zingenele umncintiswano wezindlubu. Ziqholosha zithi izona ezibulele umntwana webhubesi. Zingazi ukuthi leli culo eziculayo izogcina liyinkinga kuzo. Kodwa esikhundleni sokumenyezelwa owine isaka lezindlubu kwaphuma ibhubesi leza kuzo selithukuthele livutha. Lafikela zibulala zonke. Isaka lezindlubu laveza usizi nokufa. Lo mbhali walendaba wayengakhulumi ngoKhalulu nezimfene. Kodwa wayihlekisa ngendlela abantu abamnyama abacabanga ngayo. Iningi labantu abamnyama bathatha noma yini abayitshelwa ngabezizwe. Ngaleyo ndlela uma izizwe zifuna ukusikhipha obishini ziyazisebenzise umuntu omnyama. Lobo buqili abezizwe abakusebenzise kakhulu uma besifundisa ngomlando wobuzwe bethu kanye nowenkolo yethu. Noma kucace kanjani ngomlando oseBhayibhelini nasezincwadini zomlando ansane DNA test Israel. Kusele nqaba abantu abasaphikayo lokho ukuthi thina singamaHebheru. Thina esizwe simnyama. Okwasho uNkulunkulu kwabuye kwaprofeta ngabaprofeti abehlukene.
konke kwenzeke kwisizwe simnyama okuyiso esihlupheka kakhulu nesathunjwa izizwe ezahlukene. Isizwe simnyama singabathunjwa sonke. Namhla ngiyafisa ukuveza ukuthi sidukiswe kanjani ngokwezenkolo, kodwa nathi sathuthuzela, sathatha lokho esikufundiswa ngabezizwe sangabuza lutho. Inkolo noma i-mosaic system enonkulunkulu oyedwa ogama lakhe nguJehova yafika noMose entabeni yaseSinayi. Le mosaic faith system inemithetho ehlukaniswe kabili. Oqala imithetho eli10 eyalethwa nguJehova uqobo lwakhe eqoshwe ematsheni noma ezibhebheni zamatshe. Owesibili ngowanikwa uMose ewunikwa nguJehova obizwa ngokuthi incwadi yomthetho. Inkolo kaJehova esiyibiza ngokuthi inkolo kaMose isesemhlabeni amakhosi akwa-Israyeli ayibusa ngayo kwaze kwathi emva kwenkosi uSolomon u-Israyeli wehlukana kabili, kwaba nombuso wakwa-Israyeli nombuso wakwaJuda. Kodwa ngokuhlubuka uNkulunkulu umbuso wakwa-Israyeli washesha wanqotshwa ngabezizwe waphela. Kwase kusala owakwaJuda owaba khona cishe iminyaka engu-150 sewaphela umbuso wakwa-Israyeli. Kodwa kwathi kuzalwa uYeshua onguMesaya nombuso wakwaJuda wabe usuyikoloni noma ikoloni yombuso wamaRoma, iRoman Empire. Ngo-70 AD amaRoma ahlasela amaJuda abulala abaningi, babhidliza iJerusalem nethempeli, bathatha onke amagugu ethempeli laseJerusalem baqeda ngalo. Base bethi ikomkhulu lebandla useRoma. AmaRoma asehlangana nezinye izizwe esakha amaCretes, ngawo ababeqeda inkolo yamaHebheru. Emva kwalokho bakha inkolo yabezizwe, ikomkhulu yayo eseRoma yaba nama-doctrine amaningi, ngawo ababechitha inkolo yamaHebheru. Ngenkathi beqeda inkolo yamaHebheru ngamaCretes, babe ngakufihlile ukuthi bayichitha inkolo yamaHebheru kanye noJehova. Kodwa kwathi uma sebesungula inkolo yabo abayibiza ngokuthi Christianity, inkolo kaJehova bayiqeda ngama-doctrines ngobuqili abenza sengathi bahumusha iTestament elidala. AmaCretes ayengakufihlile ukuthi aqeda inkolo kaJehova. Babeke ngokusobala lokho. Kodwa kuthe mangabe inkolo yeChristianity isikhona isikhula, base beqhamuka nama-doctrines. Umehluko phakathi kwe-creed ne-doctrine noma umncane. Kodwa i-creed into esuke yenziwa uwe. Kodwa i-doctrine ngathi into eyaye yenziwe sengathi isihumusho noma i-theology. I-theology kube sengathi umuntu uchaza inkolo yakho. Ngoba i-doctrine ngokoChristianity ichaza inkolo kaJehova ukuthi hayi sekunesivumelwano esisha, ukuze nawe uyamukele le doctrine. Kodwa i-creed yona isuke iqondile ukuthi iyayichitha le nkolo. So that was the difference.
lokho kwakungihlakanipho okukhulu ngoba kwase kungabantu abamnyama abashumayela ivangeli ukuthi asisaphili ngaphansi komthetho ngoba lokho kwase kuyinkolo. Noma niyayizwa lo. Kwaba inkolo ukuchitha inkolo kaJehova. Kwase kuthiwa manje sesiphila ezivumelwaneni esisha. Esichitha isivumelwano esidala. Basebetestament elidala ukuze nalabo abantu abazigcina bekholwe ukuthi le doctrine ngempela iyinto eyakhulunywa ngabaprofeti njengoba babe bejwayele ukukhotha uJeremiya nje. Kwakungani abezizwe bengafuni sigcine umthetho kaJehova? Ukugcina umthetho kaJehova kwakuzokwenza uJehova engasuki kithi. Ngoba wayevele eshilo ukuthi uma sigcina umthetho wakhe uyohlala nathi njalo. Noma niyayizwa leyo. Ukuze abezizwe behlale befuna ukuchitha umthetho kaJehova. Kungukuthi babazi ukuthi uma siseno Jehova abakwazi usinqoba. Ngoba uJehova wayishilo ukuthi uma singasuka emthethweni wakhe uyohlala kithi. And babekwazi ukuthi ukuhlala kaJehova kithi kokwenza ukuthi njalo bengakwazi ukusinqoba. Lokho ke kwakuyingozi kwabezizwe ngoba babazi ukuthi abasoze basinqoba uma siseno Jehova njengoNkulunkulu wethu. Babe ufundile umlando wethu bewazi noDeuteronomy 28 ukuthi wathi uJehova uyosilahla uma singayigcini imithetho yakhe. Babekwazi lokho ngoba kwakusencwadini zawo amaHebrew. Futhi khona lapho kwi-Old Testament abasho khona ukuthi Jehova ngoba sigcina imithetho yakhe. uJehova kumahubo 83 verse 3 to 4 wachaza konke mhla ethi ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho baceba ukulwa nabafihleyo bakho bathi wozani sibaqothule bangabe besaba isizwe negama lika Israel lingabe lisakhunjulwa. Lamahubo 83 from verse 3 to 4 ngathi onke ngoba mafisha abaleke kabi kumuntu omnyama ukuthi eqonde ukuthi sisenkingeni engakanani ngoba amahubo 83 ayasho ukuthi bahlangana ngesizwe sika Jehova. Isizwe sika Jehova ke abantwana bakwaIsrael bathi asibaqothule bese sibahlakaza ngendlela ukuthi bengaphinde bazi ukuthi bayinzalo kaJacob bayinzalo kaIsrael. Why? Because uma bazi ukuthi bayinzalo kaIsrael bazokwazi ukutracer yonke imvelaphi yabo nokuthi uNkulunkulu wathini. Bese beyocela kuNkulunkulu uxolo bebuyela kuNkulunkulu. Kodwa uma bengazi ukuthi bayinzalo kaIsrael angeke bekwazi ukubuye bebuyele kuNkulunkulu. Ngoba abazi ukuthi uJehova uNkulunkulu wabo. Ngoba abazi ukuthi bayinzalo yakwaIsrael. Ngakho umuntu omnyama ongayazi leyo nto usuke senkingeni. 78 abezizwe basihlakazela emazweni onke. Sagcina sonke singazazi ukuthi siyinzalo kaIsrael. Njengoba abanye bethu bekuphika lokho. And lento abayenzayo yafezeka ngoba namanje asikwazi ukuthi siyinzalo kaIsrael. Noma sesitholile khona abasakuphikayo ukuthi bayinzalo kaIsrael. Kodwa abamhlophe vele babeqonde lokho.
ukuthi singaze sazi ukuthi sinzalo kaIsrael, ngoba uma sazi ukuthi sinzalo kaIsrael sizowazi wonke umlando wethu. Kufana nengane nje ngiqhamukise ngumpanza kanti angisiyeni okwampaza, kanti mhlawumbe ngizalwe ebukhosini. Ngeke befune abangifihlele ukuthi ngizalwa ebukhosini kuba ngikwazi lokho, ngoba ngizolokhu ngiyinkosi. Ngakho-ke safezeka isiprofeso esithi asibenze bengazi ukuthi siyinzalo kaIsrael. Le ntshumayelo isuswa intshumayelo ye-ex-Satanist engathi ngizobuye ngiphawule ngayo. Niyakhumbula lokho? Laba abayifunda le ndaba. Ngajabula ukuthi abanye abantu noma benganalo ulwazi olujulile kodwa sebeyakwazi ukubona uma itshe lumingoti. Kuthiwa yasho njalo enye inyoni uma ibona icushwe ngesife, yathi inkombo sekababa angaze ngilibone itshe lumingoti. Yasho njalo inyoni yahamba dila yathi kanjani itshe inkombo sekababa kukhona ukushaya amanzi. Uma abamhlophe befuna ukuqeda ngawe baye basebenzise omunye wenu ukuba kube nguye onivukelayo esengabubo, bese enza konke obekufanele kwenziwe kini ilezi zizwe ebe ikitchenika. Washo njalo enye minister yathi amajaji angama-kitchenika ngoba enza zonke izinto ezifunwa abelungu. Sijwayele ukuchaza ukuthi abamhlophe balwa kanjani nebandla lamaNazaretha ngoba bebona ukuthi uShembe ungumprofeti kaJehova, uzovusa ibandla likaJehova abasebethi baliqedile noma bethi baqedile ngalo. Ekhasini 19 abamhlophe babuye bafika kuShembe ngo-1931 eShubaba omkhulu na ngo-1932 bathi akachithe yonke imizi khona eya kwaZulu nesesilungwini. Bakhipha amaphoyisa ukuba ahambe ebhala umuzi ngomuzi, ebala ukuthi bangaki abahleli kulowo muzi, ebale konke nje okukhona. Wabizwa uShembe emgungundlovu, kwathiwa Shembe, le mizi eminingi engaziwa ngeyani. Kukhuluma bila wathi cha, le mizi ngiyakhela abantu uma begula bangene khona bafike baphile. Bayaphila na? Wathi yebo, bafike baphile. Wahamba uShembe, babuye babizwa basebethi uyabona uhulumeni akayifuni yonke le mizi, uthi ayiphele, hamba uyocabanga kahle. Wahamba ke uShembe, wabuye wakhuluma leyo nto, wabuye wakhuluma lona lelo lizwi, wathi le mizi ngekaNkulunkulu angeke ngiyichithe. Bathi ichithe, wathi angeke ngiyichithe. Ichitheni nina, kodwa ngicela into yinye ukuthi uma nichitha nithathe usemende nibhale ukuthi lo muzi kwakusendaweni ewukuthi, lapha kwakusethembalimbe eMkhayidini eJudiya evela wahlele njalo njalo. Ngoba kukhona inkosi emhlophe ezayo ezofike ibuse lomhlaba. Le nkosi izofike ivuse yonke imizi engiyakhile. Ngakho-ke ngifuna ifike ibone ukuthi umuzi waseJudiya waseMkhayidini wawukuphi. Bathula, abaze bamphendula, abaze futhi basho nokuthi bayayivuma yini lento oyishoyo noma bayayiphika. Uthi ubaba ilanga, nina aniyazi leyo nto noma niyazi aninakile. Umthetho wenu ke nina abantu basephakameni, izinto zini ezinhle
anizinaki kusho ubabela into eninaka amaphalish namatiye kodwa izinto ezinkulu zasephameni anizinaki ningazilobi nje anikhulumi ngazo nalapho nihlezi khona anisikhuluma ngisikhuluma lezi zinto ngoba zikhona encwadini kodwa abantu abaningi abazazi njengoba esho nje ubaba uthi into esiyazi amaphalish namatiye kodwa into enkulu eyenzeka lapha kushembe asiyazi asixoxe ngayo ngaye ngakuveza ukuthi uMrs Wells owayengumissionary uthi izimishini zahlangana zizofuna isu lokuthi ushembe engaqedwa kanjani uthi uMrs Wells wabuza ukuthi njengoba behlangene ngoshembe nje bayamazi yini usuperintendent of missions wathi angimazi ushembe futhi angifune ukumazi kodwa engikufuna ukuthi ngiqede ngaye lapha emhlabeni nempela kwathi uma ubaba mkhulu esedlulile emhlabeni kwase kwakhiwa itulo lokuthi wafa ezama ukundiza wawa entabeni yasenhlangakazi wafa lo mlungu ke waqeda ngoshembe ngoba esikhundleni sokuthi ekufeni kwakhe adume njengomprofeti kaJehova waba inhlekisa kwathiwa wafa ezama ukundiza njengo-Elijah abezizwe basebenzisa bona abamnyama ukuqeda ngoshembe kwashunyayelwa ngakho ngisho emabandleni ezimishini ukuthi ushembe wafa ezama ukundiza akakho umuntu omnyama ongazi ukuthi ushembe wafa ezama ukundiza bonke bakwazi lokho ngoba kwashunyayelwa so engqondweni zakhe kwagcwala ukuthi ushembe is an imposter ushembe umkhohlisi wazama ukundiza wafa leyo nto yayifakwa kubantu abamnyama ukuthi kungenzeki ukuthi abantu abamnyama bemkhumbule ushembe njengomprofeti nezinto owazenzayo emhlabeni njengoba kwenziwa nakuYeshua uYeshua wathi mayesefile basebezakhela uNkulunkulu uJesu wabo lo Jesu basebethatha yonke imisebenzi kaYeshua sebeyinikeza lo Jesu abamakhili and up to now njengesizwe simnyama asazi lutho ngoYeshua sazi ngoJesu ngoba lento yakhiwa ukuthi uYeshua ukuthi esizweni samaHebheru kwake wabakhona umuntu ofana noYeshua kwaqedwa basebezakhela uMesaya wabo bengayisisizwe samaHebheru basebethi nangu umuntu owathunywa uNkulunkulu nangu uMesaya sebesitshela isithombe sakhe thina abantu abamnyama asazi lutho ngoYeshua ngeke ngisho ukuthi sabazi iphuphu ngoba wayekhishiwe nje encwadini sase sazi thina ngoYeshua ngoJesu lo owakhiwe so the same thing applies endabeni kaShembe uShembe waduma umhlaba wonke kwaze abelungu beba nemhlangano ngaye ukuthi sizomqeda kanjani lo muntu ngoba bayabona ukuthi uvusa lenkolo abayiqedayo wafunga usuperintendent wathi ngifuna ukuthi ngiqede ngaye and uthema esefile nangempela ngoba babengeke bekwazi ukwenza lutho esaphila uthema esefile kwase kwenziwa leyo nto ukuthi utshelwa umhlaba wonke ukuthi akushunyalwe ngaye elukhuzeni emabandleni abantu abamnyama ukuthi lo muntu lona wayenje and ashumayela ngayo abantu abamnyama beshumayela abanye beshumayela becabanga ukuthi lento abayishumayela iyiqiniso
ngake ngathi sengise vuka mkhokheli ngake ngathi sengiseluphuzeni sengafunda ngaqala omunye udokotela owayeseduze kwami ngambuza ukuthi uShembe wandiza ngempela and he was a PhD udokotela wehistory ngathi uShembe wandiza wayengazi futhi ukuthi ngiNazaretha kodwa wayehlalile nami isikhathi esiningi ngoba ngangakuvezi lokho wasithi oh yes mfazi yeah he did it wandiza ngempela ngasengithula ngithi hawu lo muntu uyi-PhD yehistory kodwa akalazi iqiniso lento enzeke ngo-1935 why ngoba umuntu omnyama uma ufundela ukuthi esize abelungu ngokubhubhisa isizwe sakhe kwenye inkonzo ubaba Ilanga wakhuluma lokhu sonke okumele sikwazi siqonde ukuthi abamhlophe bazame kangakanani ukuqeda ngaleli bandla ubaba wayekhuluma ngalezi zinto ubaba Ilanga ekhasini 117 lencwadi kaMnyando ubaba Ilanga uthi bahlangana befundisi base bekhetha omunye wabo owayemkhulu kunabo bonke bamthuma lapha kimi ngawo uJulayi inkosi eyayihambe ngawo wafika wathi kimi sizwile ukuthi uyihle ubeke wena manje ngoba umncane kangaka uneminyaka emingaki ngabatshela ukuthi ingamashumi amathathu wathi uzobenze njani laba bantu ngoba kukhona izimpunga zamadoda namakhosi nayo yonke inhlobo yomuntu uyakwazi ukushumayela ngathi cha angikwazi bathi pho uzobenze njani laba bantu futhi wena umuntu wasesikoleni ufundisiwe bona bafundile ngamaqaba nje uzokhuluma uthini nabo bengamaqaba uzowenze njani lamaqaba manje ngithunywe libandla labamhlophe kuthiwa angweluleke uyiyeke phansi lento ife iphele ihlakazeke ingabibikho niyayizwa leyo nto lesi sikhulu azange sakufihla ukuthi sithunywe abelungu ukuthi ekuhambeni kwababa umkhulu akayishiye phansi lento wena woza kulaba abafundisi abamhlophe abamthumile sizokunika imali uye phesheya eAmerica uyofundela ubufundisi uma usubuya lapho sizokwenza umongameli wamabandla akithi asizukubeka ube umfundisi nje kodwa sizokwenza umongameli njengoba nalapha ubunguye yezwa leyo nto umuntu omnyama abamhlophe bathuma umuntu omnyama ukuthi akazoncanca ubaba Ilanga ukuthi eyishiye lento yamaqaba kodwa uma eza kubo bazomsa eAmerica efike efundela ubufundisi kodwa ebe umfundisi wamabandla abo aphucuzekile ukhuluma yena ubaba Ilanga kodwa lento eyenzo uShembe yayivele ingekho sasiye sizwe nje kutuso akwenzayo kepha thina sasingaboni lutho uma uyeka lento izophela kube kuhle lapha emhlabeni ngiyizwa lonto uma uyeka lento izophela kube kuhle lapha emhlabeni ngadabuka kakhulu ngoba lo muntu wayengumngani omkhulu kaShembe kusho ubaba Ilanga futhi evame ukuvakasha lapha ekuphakameni kunabo bonke abefundisi nangamzukwane kufihla ubaba wafika wakhuluma kakhulu lapha eParadise
watusa wathi hawu uhambile umngani wami uhambile untanga yethu inganenza libe nesibindi sokuhambela sokubambelela njalo emazweni akhe kepha lathi lingakashoni ilanga wayesebuya esethi angiyeke lento ngibalahle laba bantu basekuphakameni ngeke futhi ngibenze lutho angizange ngimphendule ngathula nje wakhuluma wathi awaphendula na ngasithulela nje uzoba nawo amandla okuphatha laba bantu na ngathi mina akekho umuntu okwazi ukuphatha abantu baphathwa uNkulunkulu kuphela amen umuntu nje wasemhlabeni akakwazi ukuphatha abantu angaphatha mhlawumbe uma kungabantu basemhlabeni enjengenkosi kodwa abantu abasezulwini akakwazi umuntu ukubaphatha wathi lo mfundisi awuvumi lokho engishona ngathula nje angamphendula hawu ulahla ithuba elihle kangaka na ngavele ngathula amen amen abamaziyo ukubabilanga wayenjalo ubabilanga ungesisitu wawungathi mawukhuluma vele ethule nje kubuka mayinto imcasula lovele ethule mhlawumbe uyomzwa sethi fusa khamba la kodwa naye ngasho ufuseke wathi suka lapha uzuyowa lapha lo mfundisi ubaba okhuluma ngayo umafukuzela ukuthi noma engalishongo yini igama lakhe encwadini Robert ethi Shembe Shembe what the man in his work wakubala ukuthi umafukuzela uyena owakhuluma and lamazwi asho babilanga akhona la kule ncwadi kule ncwadi ebhalwe Robert eyayithisisa ukuthi umafukuzela wafika wathi awu uhambile mngani wami bewumngani wami wakhala so ngase ngiyathola ukuthi lo muntu owakhuluma lapha umafukuzela ngisho ngathatha incwadi kaRobert yomfithi umafukuzela ekhuluma kanje lo mfundisi ubaba ilanga akhuluma ngaye kwakungumafukuzela ukuze abamhlophe baqede ngaleli bandla bathuma umafukuzela okwakungumuntu omkhulu nohlonishwa kakhulu wayengagcini ngokuba umfundisi kodwa futhi engumongameli weANC uyabona ukuthi abelungu bathatha umafukuzela wayengumfundisi engumfundisana noma bakwazi noma wayengumfundisi kodwa futhi wayenguyena omongameli weANC futhi ewumngani kababa mkhulu kodwa wakwahamba ubaba mkhulu khona kuyo lencwadi ubaba lapho ethi wafica umafukuzela ehleka enomlangeni ethi ufile phela uNkulunkulu wabo enomlangeni umfundiswa la naye futhi umfundisi omkhulu umlangeni noma wayefundile engumongameli wenhlangano yezombusazwe eqedeni ngesizwe sakithi yena wayecabanga ukuthi lento oyenzayo iqondile ngoba naye wafunda eAmerica wabuye wazoba umfundisi walamabandla akhelwe ukuthi eqede ngathi uyabona zonke izifundiswa ezimnyama kakhulukazi abafundele inkolo beze bebe ngobishop beze bebe nama doctorate enkolweni kodwa bengazilutho ngoba yonke imfundo yabo is channeled ngendlela ukuthi becabange lokhu
umuntu uqala wathi mayesene BA bese enikezwa iexemption. Iexemption kwakuyincwadi esho ukuthi wena ungahlala nabelungu wenze yonke into nabelungu ukuze bekukhiphe kubantu abamnyama. Kuyethiwa kwakuyi exempted. Abana bayaziyo leyo nto ephamisa. Yes. Basebenzisa yena uma ufukuzela ukuheha inkosi ilanga ngoba naye wayefunde khona phesheya eAmerica. Umuntu omnyama noma engahlakanipha kanjani, afunde kanjani, akholwe kanjani, kodwa ngaphandle kokuthi abe nomoya kaNkulunkulu lokuqeda ngathi. That is a problem. Ngiyafunda kwelinye iphepha ngifunda uBishop Mahoba ethi uncenga enye iPremier seUganda okuboshwa khona abantu abangongcengile. Wathi lento lena iphambene nomthetho kaNkulunkulu. uBishop Mahoba wathi lento lena ezwa lena iphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kusho uBishop Mahoba. Angazi ukuthi umuntu owubishop ukwazi kanjani ukuthi ekhuluma into enjena. Eze ethi ukuba ungcengile ukulwa nongcengile kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kusho yena ukuthi umuntu mayetholakala elele nomuntu abafana ngobulili kufanele begandwe ngamatshe bebulawe igazi labo lobuzwa kuyo. Kusho uNkulunkulu. Kodwa umuntu ongubishop uyakwazi ukuphumela obala ephikise into esho uNkulunkulu. Then uzothi labo bantu ingqondo yabo imi kanjani? Ngoba ongenanto kufanele ethule mayibazwela. Kodwa hayi ukuthi ekhulume into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Bese ethi lento lena iphambene nomthetho kaNkulunkulu. Bayaye basebenzise yona yena lo ofundile ukubulala ngaye isizwe sakhe. And he has been brainwashed. Usay brain child yabezizwe. Abezizwe bayakwazi ukuthi bekubrainwashe ngendlela esimangaliso no matter ukuthi ufunde kangakanani. Wena uzazi ukuthi ufundile ukhuluma isingisi esiphambili uye phesheya uye kuyo yonke indawo ube yipolitician esimangaliso. Ungaboni ukuthi I've been brainwashed angazilutho ngendaba yenkolo. Kuphume wena uyoqeda abantu bakini ungaboni ukuthi lento engikhulumayo ayikho. Ayikho. Ube yi-brain child yabezizwe. Ngoba amakholo amaningi azifundiswa. They are the brain children yaba izizwe ezimhlophe. Bengikhuluma ngendaba yentombazana ex-Satanist. Ngokwayo ethi isindisiwe, isingcwele. Yasho nje isho njalo intombazana eSatanist sithi abantu abasindisiwe bangcwele. Why? Because ayazi ukuthi ungcwele ukusho ukuthini. Ulalele umfundisi wakhe. Nomfundisi wakhe ulalele umfundisi womlungu ngoba abelungu baqale bathuma abafundisi babo. Bazovula amasonto. Base kuthi phakathi kwalabo sebebe brainwashile noma bemthatha umuntu bemsepheshe eyofundela ubufundisi. Ebese ebuya ezofundisa lento kade eyifundiswa umlungu. Engaboni yena ukuthi ubulala isizwe sakhe. Uma ulandela inkolo yabasindisiwe nabo bafana na wonke amanye amaKristu abawugcina umthetho kaNkulunkulu. Abagcina isabatha
bayagunda emakhanda abo njengoba kade nimuzu Shembe ekhuluma. Bamukela ongqingile emabandleni abo. Badla ingulube njengamaKristu amaningi. Angeke ngithi nje amaKristu onke ngoba akhona amaKristu ayizamayo lento noma engekho perfect. Kodwa njenge 7-day Adventist nje ayizwe ingulube. Amen. I-7-day Adventist igcina isabatha. Okusabehlula ukugunda ngoba it seems ukuthi kubona ubuhle komuntu kubantu ikhona okuphambili bayahluleka ukuye ukugunda nabo basangena ngezicathula esontweni. Kodwa thina amaNazaretha sisibuka uNkulunkulu uqala ukuthi ufunani ngaphambi kokuthi ubuka abantu ukuthi bakuthanda uma unjani. Asebenzele ukuthandwa abantu kodwa asebenzele ukuthandwa uNkulunkulu. Amen. Kodwa ubezwa behlaba lezi zinto uJehova ongasicelelanga isono sazo. Beyeke lezi ezimbi kakhulu. Ubezwe bekhuluma ngama G-strings. Behlaba ukugqokwa kwebhulukwe nokunye. Bese begxile ekuhlabeni amadlozi. Besho ezinye izinto ezingayilo iqiniso ngamadlozi. Yeah. Nentombazana zoyikhuluma kakhulu ngama G-strings, zikhuluma ngamabhulukwe. Angazi ukuthi G-strings yini, mhlawumbe besifazane bayazi. Angiyazi ukuthi G-strings. Bala muzo ikhuluma ngama G-strings, ikhuluma ngamacimbi, ikhuluma into engathi issue. Bese kuthi lento egcizelelwe uNkulunkulu beqhamuke namabhulukwe behlaba amabhulukwe nama G-strings bafuna ukuthi ucabange ngempela ukuthi abantu abalandela uNkulunkulu abagcina umthetho kaNkulunkulu ngoba iziyasho lentombazana ithi naseBhayibhelini anqatshwa amabhulukwe, which is true, but bona ukwenqaba amabhulukwe inhloso yakho ukuheha wena ucabanga ukuthi ayi leli ibandla ngempela ngoba lenqaba amabhulukwe, ayi leli ibandla ngempela ngoba lenqaba ama G-strings, whatever G-strings is. Kodwa lento esho uNkulunkulu uthi gcina isabatha abakhulumi nokukhuluma ngayo. Lento esho uNkulunkulu ukuthi ungaligundi ikhanda nesileva abakhulumi nokukhuluma ngayo. Lento ekhulunywa uNkulunkulu ukuthi ungayidli ingulube nazo zonke izilwane ezibalela abakhulumi nokukhuluma ngayo. Bakhuluma nje ngama G-strings, bekhulume ngamabhulukwe. Mhlawumbe mawungasibuza umuntu nje wasemakhaya njengami ukuthi yini i-G-string, ngeke yazi ngoba nami ngifundile ngiyazi. Ngenkathi begcizelela leli vangeli lokungafuneki ukhonza amadlozi, ababona ukuthi basetshenziswa ngabamhlophe ukuze abamhlophe befeze izinhloso zabo. Abakuboni lokho abantu abamhlophe ukuthi why kuyo yonke imithetho kaNkulunkulu bese bezokhuluma ngamadlozi. Ngo-1883 kwaba nomhlangano wamazwe amhlophe eBelgium lapho kwakuzobhungwa ngendlela abezizwe abazosebenza ngayo eAfrika ukusebenzisa izimishini zabo ukushumayela ivangeli lenkohliso kwabamnyama. Yeah. La eBelgium la kwakuhlangene khona zonke izizwe ezimhlophe kufunwa ukuthi kufanele ukuthi ama missionaries eshumayele kanjani eAfrika. Kwachazwa ngisho encwadini ka Leopold ka King Leopold II kuchaziwe kwathiwa ningayihluphi ngokubakholiswa ngoba vele bakholiwe. Bayisho njalo incwadi ningayihluphi ngokuthi nibenze bebe amakholwa ngoba vele bakholiwe. Kuphela nina yazini ukuthi siyobangena ngendlela ukuthi bethathe lokho sibatheme, we must tame them.
basebebatshela ukuthi how are we going to tame them, but teach them to read but not to reason. And bonke abantu abazifundiswa abamnyama, they were taught to read but not to reason. Abantu abamnyama abareason when it comes to enkolweni, abayifuni into ukuthi lento imi kanjani. Emva kwalomhlangano uKing Leopold II wabhala incwadi eyayibonisa izindlela ama-missionary azoshumayela ngazo eAfrika. Le ncwadi inde, kodwa ngizobala nje okungukhiye kule ntshumayelo. Izimishini zachazelwa ukuthi aziyile ukukholisa abamnyama ngoba vele bakholiwe, kodwa ziyolanda umcebo ezweni labo. Yabona uma uzokhipha inyosi ukuze zingakutinyele, kufanele ube nendlela ezokwenza ukuthi zidakwe, bese ukhipha ke zonke amaqeqeba inyosi. Ngoba uma zingadakiwe zizokutinyela. Nabamhlophe ke baqhamuka nalelo ukuthi no, labantu asibadakiswe, labantu asibenze iphukuphuku. Bese sibona lezi zinto ezingase zenze ukuthi besivukele, siqede engqondweni yabo. Nansi lembhalo. Your knowledge of the gospel will allow you to find text ordering and encouraging your followers to love poverty. Like, happier are the poor because they will inherit the heaven. And it's very difficult for the rich to enter the kingdom of God. But tizelelando koguti bajabula abantu abahluphekayo ngoba bawubona umbuso wezulu. So that uma usukholiwe akufanele ukuthi uhalele into yomlungu ngoba uyobona umbuso wezulu. Bathi labelungu bafundiseni lokho abantu abamnyama, nifunde le ngoba niyalazi iBhayibheli, nifundisise lento. Ngoba ukuthi lento abayikhothile vele ikhona eBhayibhelini, but ilokhuza le text lokhuza ekhothiwe in, and that's what they do kuyo lonke iBhayibheli. Bafike belokhuza bekufundele ivesi bese beshintsha icontent iminingi content ukuthi no, lento lena ayihambi kanje. So yonke lento ikhona ukuthi babusisiwe abampofu emoyeni ngoba bawubona umbuso wezulu. So bazokhuluma lento kakhulu ukuze unganaki ukuthi sebethatha umbuso wakho, sebethatha umcebo wakho. Njengoba nawe uma ufuna ukuthatha inyosi kufanele okokuqala uyidakise. Ngoba ngeke wathatha amaqembeni ungayidakise izokutinyela. Kodwa nakho okukhulu fanele kulalele kahle lokho. We have to detach from them and make them disrespect everything which gives courage to affront us. I make reference to their mystic system and their fetish warfare protection, which they pretend to want to abandon. And you must do everything in your power to make it disappear. Yonke lento i-mystic system noma i-mystic faith eyenza bebe nesibindi sokubhekana nathi. Shumayelani ngendlela ukuthi niqede. Yazi i-mystic system isho ukuthi isho njenge ukukholelwa emadlozini, ukukholelwa kuNkulunkulu, ukukholwa kwi-spiritual power.
This is a mystic look, a mystic faith. Ukholelwa spiritual fire. Bathi ke kuqedeni ngoba umani bayeka bekholelwa kuma mystic power bazoba namandla okubhekana nathi. Njengoba nakini nakuma Hebrew kwathiwa ayiqedwe indaba kalokhuza kaIsrael ngoba uma abantu besazi ukuthi ukhokho wabo Israel bazoba nama mystic power ngoba bazokhuluma noNkulunkulu kaIsrael. Ebese uNkulunkulu kaIsrael ebasiza. Yabo. And ukholelwa uNkulunkulu kaIsrael is a mystic power ngoba uNkulunkulu kaIsrael ilokhuza spiritual power abazoba nazo. Kodwa laba bamnyama abangasazi ngoIsrael kodwa abakholelwa komkhulu babo omkhulu babo abangasekho basangabanikeza amapower ukuthi bebhekane nabelungu njengoba bakwenza nasemaXhoseni ukuthi beqede ngoba nilazana ngonongqawuza hayi ukuthi lento yenziwa nongqawuza yayiqiniso bayenza bona ukuthi kwakunenhloso ukuthi kuqedwe kubantu ukuthi khona into eyidlozi. So bathi ke lapha ke make it a point ukuthi i-mystic power yabo iyaphela ngoba uma besene mystic power bazosinqoba. Uma abantu abamnyama besazi ukuthi uIsrael wahlangana noNkulunkulu bazomsebenzisa lo nkulunkulu abahlangana naye bese besinqoba. So benze bengazi ukuthi bayinzalo kaIsrael. Uma abantu abamnyama besazi ukuthi umuntu ofile ukhona amandla nawo bazosebenzisa yena besinqobe. Ngakho ke ivangeleni aliqede ngamadlozi. Angazi noma niyayibona lento. Umehluko ukuthi of all imithetho kaNkulunkulu bathathe lokho ukuthi aqedwe ngamadlozi. Base besebenzisa iBhayibheli bathi hayi neBhayibheli liyakwenqaba lokho. Niyazi ukuthi le paragraph ithini kafuphi ithi kufanele izmission ziyenze iphele into enikeza abamnyama isibindi sokuba babhekane nabamhlophe. Besidukisile ukuthi singazi ngoIsrael ngoba uma sixhumana noIsrael spiritually sixhumana noNkulunkulu. Masixhumana noNkulunkulu uzosinikeza amandla ukuthi sikhululeke. Uma ngabe sixhumana nobabamkhulu obabamkhulu bangaspirit bazosinikeza amandla ukuthi sinqobe laba belungu. Ngakho ke make it disappear. Lokho izimishini zikwenze ngokuba zihlabe noma zikhese yonke indlela ukukholelwa enkolweni yomoya ama spiritual power noma ama spiritual belief. Kufanele izimishini zizame ngawo wonke amandla ukuba zikukhiphe kumuntu omnyama ukuthi khona into eyidlozi noma abaphansi noma amabandla angaphezulu kokuqonda komuntu mystic system. Niyabona ukuthi lokhu for amaKristu ukuhlaba amadlozi has got nothing to do with umthetho kaNkulunkulu. Kodwa amaKristu wona akakwazi. Oqala kwathiwa izimishini umuntu omnyama they must teach him to read but not to reason. Inkinga ke yokuba ngumKristu ongumuntu omnyama isuka lapho. Imfundiso yokukholwa uyithatha esizweni esisitha sakho bese ukukholwa kuba yinto okufanele wena ikubrainwash ukuze isize lesisitha sakho. Unga imagine nje umuntu njengomafukuzela ukwazi ukuthi sihlakaniphe kodwa ezokhuluma into ethule kangaka. Imfundo yakhe is brainwashed.
imfundo yakhe imfundo kaPaul. Uyabona uPaul umfundisa noma yini bese yisho njengoba umfundisile. Abafundisi besizwe sakithi baqala ukufundela ukufundisi kwabezizwe bese bethi uma sebebona ukuthi abantu abamnyama sebe ngopholi babo, lobu pholi abafundisi abamnyama bakwedlulisele ebandleni lonke. Kuletha abafundisi abamhlophe bese beqoqa abantu abamnyama bebafundise lento abafuna ukuthi beyifunde, bese bekhetha phakathi kwabantu abamnyama ukuthi mase sihambile bafundise lento esifuna ukuthi bayifunde. Ungathola isimanga, mina ngake ngasonta kakhulu eLuthela ngisesesikoleni. eLuthela from January to December wenziwela i-timetable ukuthi uzongena esontweni ufundiseni kanjani. Ngisho ama-verses nencwadi kufanele uyifunde isonto ngesonto kuze kuphela unyaka utsheliwe ukuthi kufanele ufunde ufundise lokhu nalokhu. Angikhuluma into engiyibuza ngoba ngiyayazi ngoba ngangasonto eLuthela. Ngisedlangezwa high school ngangisonta eLuthela ngise boarding for 4 years noma sengiphumile ngangisonta eLuthela. So ngiyayazi yonke into yakhona ukuthi abantu abamnyama aso brainwashed ukuthi ayikho into outside lezi incwadi ozoyifunda, and angeke kuvulwe iTestament elidala kukhulunywe ngomthetho kaNkulunkulu. Uboshelwe ukuthi tshela abantu lento esifuna thina ukuthi ubatshele yona. Uma ngibuyela kule ntombazana ex-Satanist ethi manje sisindisiwe isingcwele, oqala ayazi ukuthi umuntu ongcwele ngumuntu ohamba ngezimiso zikaJehova, okusho umuntu ogcina imithetho kaJehova njengoba yalethwa kithi nguMose. Ayikwazi lokho, kodwa ithi bihlala emkhathini. Le ntombazana nebandla layo abaligcini isabatha. Uthe uJehova umuntu ongaligcini isabatha akafe. Bagunda amakhanda abo, bayazidla izingulube. Babemukela ungqingili. Uthe uJehova uma umuntu etholakala eungqingili akabulawe. Okuseqiniseni awukho umthetho kaNkulunkulu njengoba ubhalwe ku-Old Testament abawugcinayo, kodwa kule mithetho bakhuluma nje ngama-G-strings nokufaka ibhuluke komuntu wesifazane. Kodwa imithetho eyisono esikhulu abakhulumi ngayo. Kungani? Inkinga ukukholo okufundiswe njengopholi, ukulandela lokho okusho ubasu wakho, kodwa ungazilutho ngenhloso yakhe. Awukho umthetho kaNkulunkulu owasala ngenkathi abezizwe beyichitha. Abawushiya yilo abawusebenzisa to strategize ukufinyelela kulokho abakuqondile. Awukho umthetho ke bachitha nje inkolo yamaHebheru, bachitha amaHebheru njengesizwe, babhala phansi kuma-crates. Kodwa uma kukhona into ongacishwe ifanise nomthetho kaNkulunkulu egcinwa ngabezizwe, basuke ngawo kunento abayiqondile, njengoba ngikhuluma nje ngendaba yongakhonza amadlozi. Ukufundisa ukuthi idlozi alikho akuyikhona ukugcina umthetho kaNkulunkulu, njengoba amaKristu ecabanga kanjalo. Kodwa ukuqeda ngenkolo yemimoya, i-mystic system noma i-mystic faith, lokho eyenza abamnyama babe nesibindi namandla okulwa nabamhlophe. Lokho kwakubhalwe encwadini kaKing Leopold II eyayisuselwa emhlanganweni
oseBelgium. uNkulunkulu wakusho ukuthi singawahlabeli amadlozi. Yes, uNkulunkulu wakusho singawahlabeli amadlozi. Nabo bonke abaprofeti kuhlanganisa noShembe bakusho ukuthi singawakhonza amadlozi. Ngoba ebandleni likaJehova kukhonzwa uJehova yedwa. Kodwa akukho eBhayibhelini ukuthi idlozi alikho. Angazi tema Kristu akuthatha lokho. Ngoba akukho eBhayibhelini ukuthi idlozi alikho. Kuphela kuthiwa ungalikhonzi. Kodwa hayi ukuthi alikho. uShembe wakhuluma kanje ngobukhona bamadlozi. Ake sizwe ukuthi uShembe uthini ngobukhona bamadlozi. Siyakholwa ukuthi kukhona ukungena emzini oyingcwele lapho kubuthene khona abasekuphakameni kuJehova umnini mandla onke uyise wabamkhonzayo. KulumShembe ke manje. Kulomuzi akungeni noma munye ogama lakhe alilotshiwe encwadini yokuphila. Namhlanje ngiyafisa kuba nazi ngabafile ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe. Sekukhuluma umprofeti ke manje. Amen. Ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Abafile yilabo abangangenile emzini oyingcwele ngenxa yokuhamba kwabo obusebunyameni. Bafumana ukufa okubuhlungu okungukufa kwesibili. Abaphilayo yilabo abazuza umuswa inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola. Labo yibo abalidlayo ifa lombuso wezulu. Ngizwile abanye bethi ofile ufile. NoShembe wakhuluma ngalento. Angazi noma wake wakufuna yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathoneni. uPetro oqala isahluko 3 verse 18 to 20. Uma inkosi yavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo. Nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo akavuswanga nathi uKristu. Ngaphela bathi silandela uKristu ngokuvuka kwabafileyo. Nxa nithi nina bokukholwa nimunye naye nikuphika kanjani okuyiqiniso? Nikuphika kanjani ukuthi okholwayo egameni likaYise nelakhe nolomoya ongcwele na uyovuka ngokuba emunye nowavukayo? Hayi kodwa ngiyithanda ubaba omkhulu ayikhuluma. Amen. Amen. Nina abantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje. Ubusisiwe ongamthuki uyise nonina athi bangamadimoni. Njengokwenza kwabangaqondi bephendukezela ivangeli balenze indaba yabo yomdlalo. So ubaba omkhulu wayichaza kahle lento. Bathi babusisiwe abangathuki oyise bethi bangamadimoni. Sifundisiwe thina ukuthi obaba wethu obaba bethu mase behambile emhlabeni abasona amadimoni. Asisho ukuthi kodwa bona abasona amadimoni. Uma ke ungenwe idimoni laselethi ubaba wakho is unfortunate. Kuhle kuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingilosi. Ohamba ngokulunga inkosi iyomvusa imngeni separadise okungumbuso wayo osekuphileni ophakade. Ngisho uYeshua washo kumuntu wabelethelwa naye wathi kusukela namhlanje ngizobe nginawe eparadise. Angazi ukuthi amaKristu ayikhuluma ayiphikelana lento. Abanye ngabe zabesho ukuthi hayi uJesu nalowo muntu yedwa separadise. Bakusho njalo phela. But ukubhalela uJesu ukuthi kusukela namhlanje zobe nginawe eparadise ngoba lo muntu wayezofa ebulawa kanye noJesu. Bathi hayi uyena lowo muntu yedwa oseparadise.
Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke nenze ukuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo kuMathewu 10:37. Nizilwe emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowethu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ushembe njengoba kusho iBhayibheli usifundisile ukuthi ngeke asingawakhonza amadlozi, kodwa hayi ukuthi amadlozi akekho. Abanye abantu ke bayebeshawo bese bethi hayi nina nisindisiwe. Cha, asindisiwe thina. Abasindisiwe bathi amadlozi akekho. Thina sisitshelwe ukuthi amadlozi akhona, kodwa singawakhonzi ngalendlela ekwenza khona abantu. Uma siwakhonza siwanikelele. It is only the way asisho ukuthi siyawakhonza sithi siyawakhumbula. Ngaso leso sikhathi bayabuza onkwanyana nomzileki bathi ncebe yenkosi angeke sahlabelela okhokho bethu na? Waphendula umprofeti wathi cha abantwana bakaNhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ephakameni. Uthi batabami ukufika kwethu kulomhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alelo othulini lomhlaba nemimoya oyihle entuntayo eyayihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina boshembe oyihle bavuka emathuneni bahlabelela bethi kade sivalele teta singene simkhonze uJehova, namuhla avuliwe amasango. Sezokushiya obunye kodwa nakho lapha engifuna ukuba ngilokho. Kulezi njumayelo umprofeti uyachaza ukuthi abafile bakhona. Okungumehluko ukuthi kukhona abasemzini oyingcwele. Okumehluko ukuthi kukhona abasemzini oyingcwele bese kuba khona abaseboshweni. Lapha kukhuluma umprofeti abuye afakazela akushoyo. Manje abasindisiwe bakutshelwa ubani ukuthi umuntu ofile ufile. Asikhohlwe ubukhona bakhe. Babecaphule incwadi kaMshumayeli eyinkulumo eyisingathekiso bese beyeka izimfundiso zikaYeshua nabapostoli. Le mfundiso ukuthi akuchithwe ukuthi umuntu ofile enyameni uyaphila emoyeni, imfundiso eyabezizwe eyakhelwa. Le mfundiso yokuthi akuchithwe ukuthi umuntu ofile enyameni uyaphila emoyeni, imfundiso yabezizwe eyakhelwe ukuthi abantu basuke kwi-mystic faith ngoba kumakholwa ibuyisa uNkulunkulu wamaHebheru, kwabangakholwa ibuyisa ukukholwa kwabaphansi. Imfundiso eyahlalelwa phansi eBelgium ngo-8 ngencwadi kaKing Leopold II yango-1883. Amakholwa akithi ashumayela ivangeli abangalazi inhloso yalo ukuthi ngalo ukuthobisa isizwe sakithi. Ushembe ukuchazile ukuthi kungani kungafanele thina sihlabele amadlozi. Akulona iqiniso ukuthi amadlozi akekho, kodwa umprofeti uthi abangasekho asibanikelele elatini emzini wasephakameni. Uthi ushembe amanazi akasiwa amadlozi, kodwa akasho ukuthi amadlozi akekho. Amanazi angaba ngcwele ngoba ezulwini bahlala nongcwele onguJehova. Umuntu ongcwele ngohamba ngokwezimiso zikaNkulunkulu. Angazi ukuthi abasindisiwe bahamba kanjani ngezimiso zikaNkulunkulu uma bengawugcini umthetho kaJehova. Yena nesicathulo endlini kaJehova bedla zonke izilwane ezenqatshiwe ukudliwa ngomthetho kaJehova nokunye. Yikho-ke ngithi inkinga yamaKristu ukuthi akamkhonzi uJehova ngoba akawugcini umthetho wakhe.
basayilaba abantwana bakwa-Israyeli abahlubuka uJehova. Lokhu abathi ukukholwa bakulethelwe ngabezizwe, vele abayizitha zikaJehova. Uma uJehova ethi gcina isabatha bese abezizwe bethi ungaligcini isabatha, amakholwa asenkulweni yabezizwe bayakuyeka ukugcina isabatha, bese benza lokho okushiwo ngabezizwe, yize ekubona ukuthi kuphikisa umthetho kaJehova. Uma uJehova ethi asingabakhonzi abangasekho, bese abezizwe bethi akekho amadlozi, bayakuyeka lokho okushiwo uJehova, nabo bese bethi idlozi. Asilwele ukuba singabayibo opholi babezizwe, nathi sikwazi ukusicabangela senze lokho okushiwo incwadi engcwele, singavumi ukwenziwa idwashu zezinye izizwe. Inkosi buseyise izwi layo. Amen.